Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Weningi, channel iNuflick. Ngicela ukuthi wenze ukubale nokufanele. Inamba isetshenziswa kuphela umuntu oyimember ye-channel. Umuntu oyimember ye-channel uzobhala ku-comment section abuze iphupho kodwa ukubalekile akafone. Why ngisho nje ngoba I don't have enough time ukuphendula abantu ku-comment section, but with the call kuyashesha yabo. So phela la siphokaza imiyo 4446 uthi sawona phasa ngicela ukubuza ukuchazana iphupha ke insimbi lena ke khaliswa ke makuzongena isonto. Bengibona ngiphethwe ngomunye umfana esibhedlela la ngisebenza khona, kwase kuba khona umunye umuntu othi ke kulomfana angayishaya insimbi okwamanje makame kancane. G uthamani siyabonga pastor, ngicela ukubuza iphupha cilongo lona ngiyabonga. So icilongo nensimbi leshaywayo kuyafana, kwenza umsebenzi owodwa osimila not owodwa, similar. Nake singakusho ngecilongo uma ulibona. Number 1, ngokuqondile singathi thina uma uphupha icilongo kuba uphawu oluhle uma ulibona, olungasho ukuthi kungenzeka unesiphiwo sokubetha icilongo. Izikronika zesibili chapter 5 verse 12. Kusemi ngasempumalanga kwe-altare amaLevi abahlabeleli bonke kanye no-Asafa noHemani noJuthani namadodana abo nabafowabo bembethe ilineni elicolekile bephethe amasimbali nezigubhu namahabhu, kukhona kanye nabo abapristi abayi120 bekhalisa amacilongo. 2, ngokujwayelekile uma uphupha icilongo sikhala njengophawu oluhle uma ulibona, olusho ukuthi kungenzeka kunomuntu ozoletha uhlobo oluthile lwesixwayiso noma isaziso kuwe. KwabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 8. Ngokuba icilongo uma likhala ngezwi elingaqondakaliyo ngubani oyakuzilungiselela ukulwa. 3, futhi uma uphupha icilongo kungaba nje uphawu sithele njengoluhle uma ulibona, olungaveza ukuthi kungenzeka kunomlayezo noma umbiko obalulekile okanye amathuba okufanele wanake. uJoel 2 verse 1. Bethani icilongo siyonihlaba umkhosi entabeni yami engcwele, mababuthi mabathuthumele bonke abakhethweni ngokuba ke luyeza usuku lukaJehova ngokuba lisondele. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha icilongo singabe sikuthathe nayo njengophawu oluhle uma ulibona, olungabe lusho ukuthi kungenzeka kunokuthile okubalulekile ofuna ukukusho wena, noma ke ufuna izwi lakho lizwakale. 1 u-Isaiah 8 verse 1, u-Isaiah 58 verse 1. Memeza ngezwi elikhulu ungazibambi, uliphakamise izwi lakho njengecilongo, utshela abantu bami isiphambeko zabo. Kanti 5, kuyenzeka uma uphupha icilongo esitheleni ngophawu oluhle uma ulibona, olungasho ukuthi kungenzeka kuzofika isikhathi senjabulo, isasasa noma nje isikhathi somgubho othile empilweni. Kodwa njengoba la yena njengoba bethi la kuye ungayishaya insimbi okwamanje, futhi kukhona umbiko bekufanele ngabe uyethula kodwa obese uyamiswa lo mbiko ebe uzowuthola lo uma kukhaliswa lensimbi. Kodwa mase kuthiwa hayi ndoda uma ukushaya lensimbi okwamanje, futhi khona umbiko bekufanele ngabe uyawuthola kodwa wasemhluphe uyahoxiswa. Yabona? Siyabonga. Siweni phansi lamatulu, sikhuleka kuyo Jesu.